Bingelela ababukeli emakhaya. Udokotela wenu lo Mgibe'wensizwa. Siyanibingelela umzansi wonke seGoli eMpumalanga Cape Town. Siyanibingelela phesheya kwelwandle. Siyanibona njalo lapho. Siyanibingelela udokotela wenu lo Mgibe'wensizwa uNtombela Mpangazitha. Cha, ngithi angikhombise ukuthi ibhodlela la Ntombela Mgibe'wensizwa yama product akhe noma ibhodlela imbiza mayi ingenaso lesithombe kusuke kungemina. Umuntu angaqhamuki udayisa imbiza zaNtombela ebedlala ngabantu athi imbiza yaNtombela i1000. Cha, akunjalo. Ama products awahambi kanjalo. Mawudinga lembiza uyangifonela usho ukuthi ngidinga ibhodlela elikanje, nginebhodlela lama ulcer, nginebhodlela lezinto, kuhlukahlukene ukufa ngamabhodlela ami. Hayi ukuthi kuthiwa ibhodlela elilapha izifo zonke. Akwenzeki ke kanjalo. Nama products futhi kanjalo uhlukene insipho, into yokugcoba, yonke into nje ihlukene la ekhaya. Ngisho iwasho zakhona, ngisho imithi yakhona kuhlukene, bese kuhlanganiswa kube ikhombo, kube into eyodwa. Uyathunyelelwa, uyaposelwa, bayazi abaphesheya, uyaposelwa, uyathunyelelwa, nabase Cape Town bayazi, uyathunyelelwa futhi uyaposelwa kwaPep. Usinikeza inamba yakwaPep ukwazi ukuposelwa into zakho uyithole zifike njengoba usuke uyifuna. Noma ngabe yini, noma ngabe ibutho, noma ngabe yini okufunayo uyakwazi ukuthi ukuthole. Udokotela uNtombela akwazi ukutholela. Le mbiza ke lengiphethe ilapha ngisho izinto ezisebusweni kumuntu. Khona umuntu othola ukuthi unezinduna ezingapheli, usabathe wegcoba izinto akwenzeki lutho, kuhambisana nensipho yakhona ogeza ngakho, ukwazi ukuthi kube nelotion yakhona oyisebenzisayo ukuze ukwazi ukuthi izinto zakho zibe kahle nje ebusweni, ube muhle ebusweni, ngoba uyadingakala umuntu omuhle. Angibone nje nawe ukuthi nginjani nawe mbukeli lapha ekhaya. Nayo ke lembiza iyakwazi ukuthi kube khona, iyenza lokho nje kuphela. Bese kuba khona enye ke elapha ke isifo ngasinye. Kuba nendlela ukuthi uthi uyachaza ukuthi uphethwe ukuthi siyakwazi ukuthi sikuphosele lapho khona. Yonke into oyidingayo iyakwazi ukuthi ifike sisebenzisa uphepho. Siyacela ke ukuthi uma udinga usizo ungithinte kule number 0735354397 nale enye ka Telkom. Ningazifaki izimali. Mina ngivele ngithi ngicela ungifakele imali engaka, angikwenzi lokho. Ngifonele ukhulume nami uzwe ukuthi ukhuluma noNtombela, ngikwazi ukuthi ngikutshela ukuthi uzokwenza kanjani, ngikunikeze imininingwane yami. Angithi qala ufaka imali kube ukuthi cha, angikwenzi lokho. Seziningi ke nezigebengu ezikwazi ukuthi zifonele abantu kanti ziyaganga benza imkhuba. Ngiyacela ukuthi ke ungithinte. Nokuhlola ke ngiyahlola efonini, kuba nendlela engenza ngayo. Uyangitshela ukuthi Ntombela nginenkinga bese ngikwazi ukuthi ngikuhlolele efonini. Kuba nendlela ke nemininingwane okwazi futhi ukuthola ngayo ukuthi ngenza kanjani. Mawufuna ngifike ekhaya ngizobethela, mawufuna ngifike ekhaya ngizokumiselela, mhlawumbe unezitolo, mhlawumbe unani, mhlawumbe futhi awuboni inqubekela phambili, mhlawumbe ufuna ukubethelelwa, uyakwazi ukuthi ungithinte futhi ngikwazi ukuthi ngiyifikele mina mathupha. Ngisayifikela mina mathupha. Amathwasa ami angihambi nawo ukuthi akube yiwona ayokwenza, ngithumele ukuthi kube yiwona ayokwenza. Unamanga umuntu ofika athi uyithwasa likaNtombela, uthunyelwe uNtombela ukuthi azosebenza, athathe imali kubantu. Angikwenzi lokho. Ngicela ukuthi ungithinte mawufuna ukuthi uxhumane nodokotela uNtombela. Ngiyabonga kakhulu. Nibe nosuku oluhle.